Sanibonani-ke kanzakwethu, yanibikelela umkhulu wasemakhosini, yanibikelela indaba enhlexoxo ngofakazi, yanibikelela ney'gemegeme umfungela amakosi amahle. Singanzakwethu, ngithi nje ake nginibingelele, silande ukuphila kini, silande ukukhanya. Sicela nje ukuthi ke uzazi ukuthi ufunani, cela nje ukuthi uzazi ukuthi ufuna ukwenzani ngempilo yakho. Kulaba abafikayo abazofuna ukubukela umkhulu wasemakhosini, indaba enhlexoxo ngofakazi, noqala ukubona ividiyo kamkhulu wasemakhosini, please do make sure ukuthi uyasubscribe, like the video, share isho, unikezele nabanye. To all, kuzo zonke nje iy'nkundla zokuxhumana. Bese sizokhala-ke la sizothi mkhulu, le nto lena yemali esheshayo iqhamukaphi? Kwabanye ngizothi angikhulume ngayo imali yelotho, umuthi welotho, imali esheshayo, yonke leyo nonsense leyo, imali yamagundwane, imali engena ebhenki esheshayo. Ngalinge nje uzuzobuza umkhulu wasemakhosini yonke leyo nonsense. Ungabulinge nje ngoba ngizokuphoxa, ngikuphoxe futhi uhambe phansi, ushwabane, ube mncane, ube ngakanani. Kwayimina anginazi, angisona isigwili esingako, leyo mali ngiyayiphandela. Labo-ke nkosi yami abasuke befuna ukwenza, noma kukhona abanidoba kanjalo, noma kuthiwa usuhlupheke kangakanani ngane yakwethu, noma kuthiwa u-desperate kangakanani, zama ukuthi uthole uncedo lomuntu ozokwazi ukwenze njani, ozokwazi ukuthi akukhanselishe, akubuyise nje ithemba, kube nento ezokubeka ingqondo yakho ne-positive mind. Ngoba i-most yalabantu nabo basuke bethathe izimo zokuthi banezinto abay'sebenzisayo ezingamathonya, ikakhulu benza sure ukuthi bayi-distribute-a indlela yami. One, okokuqala sizobala nje lokhu kwasemabhenki. Okwasemabhenki okokuqala, kuthiwa imali esheshayo engena ebhenki, uzobona khipha imali engaka. Lowo muntu mostly awukaze umbone, yonke le nto kusuke kuyinto esuke nidibane nayo emafonini, umuntu akuthembisa izulu nomhlaba, ebeka iy'thombe ongazazi ey'sabisayo. Okokuqala, ayikho imali esheshayo ezovane ingene nje phakathi ebhenki isinome kanjani. Unless mhlasimbe kuwumuntu osuke enotikoloshwe noma enesilwane, umkhovu wemvelo awaziyo, uhamba nawo, ngazi uhambe eyoma lapha emabhenki, uma ngena ebhenki uphume usumphumela nemali ngendlela yawo nawo, ngoba uphiwe ngamandla. Kodwa wena ungakhohliswa umuntu ekutshela ukuthi uzongena imali ebhenki, yona i-account number yakho, wothatha i-account number yakho, hambe beyovula ngazo iy'kweletu lapha, kuvule yonke into, ukubona usu-registered, usu-blacklisted, njani njani. Ibhenki yonke into, imali engenayo emshinini, each and every transaction, kune-system ekwaziyo ukuthi irekhode zonke lezi zinto. Lo osuke nesilwane pho mkhulu angakwazi kanjani? Isilwane vele singakwazi ukungena ngisho uma sikwiphi lapho sisuke sikhona. Uma nesilwane sangempela semvelo, ngikhuluma ngalezi zinto ey'khandiwe, engazazi sizay'khande kanjani. Bese siza la konina enitshengisa ukunitshela ukuthi kukhona imali, imali yiphi? Imali esheshayo, imali yamagundwane. Leyo mali umsangano nje, imali yamagundwane. Nawe uma ubuyisa ama-senses akho uzoyibona leyo nto ukuthi ayingeni. Igundwane alidli, lidla yonke into esuke lilokhuzana. Uma lilambe nje kakhulu futhi liqaqada lize liqaqade ngisho oswidi, liqaqade yonke into, into ethi phepha nje alizwani nje negundwane, into ethi phepha liyayithatha liyayihlafuna. So ungakhohliswa imali, ngisho into ekuthiwa nje ishuma alikwazi ngisho ukucosha imali ethize. Ngabe ungcontsho uyalibona ukuthi liyiphethe libenze njani njani. Into eliyaziyo nje liyadla lifubele esiswini. Ningakhohliswa abantu, ningadidwa abantu benidida umqondo. Futhi fundani ukuthi nikwazi ukuthi nizivikele ekuthenini ningabi ngothathekile ey'ntweni ey'njalo. Make sure ukuthi niqinisa kakhulu ekubeni nezicupho, ekubeni nezinto ukuthi uthole ukuthi umuntu njalo uma uzophuma kunento ekuvikelayo, uma uzwa futhi ikakhulukazi ukuthi uzwa igazi lakho, no, ingathi alikho right, khululeka emsamo, kukhona nento oyisebenzisile ukuthi
dlozi lami noma mkhulu gogo nani ngicela makube kuhle kube mhlophe kungabikho izinto la abantu abatshengisa okuthembisa iy'mali ziyinyanga mbumbulu lezi zinemlingo ukuthi shona kuphi bakhoza uzothola imali ebhokisini njani njani kuthiwa hambe uyoma ngasebhenki kuyaba uyathatha imali kuthiwa futhi imvamisa bavamise ukuthatha belokhuza ibhokisi leli kuthiwa nayi ivali uzulivula emveni kwey'nsuku ey'ngaka kuyabe uyavula dala sebathutha noma sekwenze njani njani thola bahambe iningi leli thola ukuthi bathi bahambe nemali yakho umuntu ye-retirement noma njani njani. Yekani ukuba desperately for lezo zinto. Mina nje wangifonela umkhulu wasemakhosini uzongitshela ukuthi khona umuntu owenze njalo yazi ngeze ngikwazi ukukusiza ngalutho ngoba kwayona ngikwazi kwayona ukuyenza leyo nto. Into esizoyenza nje ngizokutshela ukuthi hhayi mntanami bani uguqa uthandaze bengidlala ngawo bhubhu wawona lo mthandazo ungawuzukufica ungizokwenzise lutho ungizokufikisa ndawo. So as umkhulu wasemakhosini indaba elixoxa ngofakazi, yekani ukuthanda izinto ey'sheshayo, yekani ukuthanda iy'mali ey'sheshayo ey'ngena emabhenki, iy'mali zamalotho. Umuntu athi ukunika izilotho yena engakaze ayiwine. One thing ayi-guarantee njengoba ngiwumthandazi, njengoba ngiyisangoma, into engisuke ngikunikeza yona mostly uma kuwumuthi ngiyawufaka kwi-test. Ngikunikeza into esengisuke ngakwazi ukuyenza. Uma nginohlanga lwemali, into esengiyaziyo nami esengike ngayizwa iyaphila kumina. Uma kuthiwa ngulu-upgrade sengiyazi ukuthi okay le nto ihamba ifika kuphi nakuphi nakuphi. Kufana nomuntu othi engathwasile kodwa befuna ukuyothwasisa abantu. Imbude leyo uyabhuda. Uma ungakaze uthwasise muntu awukwazi ukuthi uthathe ukhamba umuntu ulibeke noma umdlise umuntu noma umbekele noma umenze njani njani. Ngoba everything isuke inosiko impilo layo. So engenza ukuthi yekani uhambe nifuna imali zelotho. Mina nje ungangifuni ungalingi ucabanga noma ngisho kathiwa njani noma ngizokuphoxa uphoxe uhambe kancane futhi uyothi kanti umkhulu ubuya bekuhlaza kanje ngelinye lamalanga cause i-nonsense angizwani nayo. Angizwani nomuntu ozongifunda umqondo. Bese ngidlulisa i-message kulabo abathanda ukuhambe bephahluluka zonke izimfihlo zedlozi nayo zonke izinto. Ake nifunde ukukhula ngenza ukuthi nifunde ukuzazi ukuthi uma ngabe uyisangoma uthwase kahle wazi umthetho weshoba. Unenyanga yakho yakufundisa yakulapha kahle. Mnyama inyanga yayingenawo amandla okulokhuza zonke izinto enganginikezwe idlozi kodwa ngaqaqa ngahlezi ngisho leyo nto. But iyakwazi ukuthi ingifundise la ingivule la. Yabo, yakwazi ukuthi imfihlo yedlozi nemfihlo yobunyanga kuyinto enjani. Ngaqaqeka nala esitezi. Ngaba well trained. Ngaba enlightened ngey'ndlela ey'hlukene. So nawe musa ukuphila kwasemhlabeni wazi okuyikhona okuyiqiniso. Asibuyele emasisweni, sibuyele kudala. Nina enisase-excited Nkosi yami ngemithi nangazo zonke izinto. Siyonibonga Nkosi yami niseyizingane kusazokhuleka. Sisathi bayede Nkosi yami ngoba nani nisakhula. Kuthiwa uhloniphe engenza ukuthi niyeke ukuhambe nigijimela into ey'sheshayo ndawuwe. Amen. Inamba kusaseyiyo kamkhulu wasemakhosini 072 kwabafuna usizo ngempela 1995. Kwabafuna usizo 072 not for imali esheshayo. Nope. Sawuxabana kakhulu. Kubantu abasuke be-serious. Nalabo Nkosi yami abakwazi ukuphila ngamandla omthandazo abakuthembayo ukuthi isithunywa sikamkhulu wasemakhosini singakwazi ukubasiza. Ukufika kwakho nje uphethe leyo mali yakho emhlophe R5 uzobusisa. Amanzi uphila ngawo uyawathatha uyawathandaza uyaquma uyaphalaza uyachela. That will work for you. Kuyokusiza. Baningi abanye asebesizakele. Hhayi ukuthi uyozuza uthole imithi uyozuza uthole ukuthini. Neke futhi lento yokuhlukanisa
uNkulunkulu nemvelo ayidalayo, nithi uNkulunkulu kazwani nemithi, kazwani nayo. uNkulunkulu wayengekaze adale yonke lento if wayengekazana. Yonke into ayidala uNkulunkulu wayibeka ene-purpose. Nini abantu eningamajaji, nini yikho konke enikubalayo nenisuke nahlukanisa ngokukuthanda kwenu nawukufisa kwenu. Niyahlukanisa imvelo kaNkulunkulu eyidalile wayibeka. Thokozani-ke khula sibakhosile endaweni exoxa ngofakazi. Ayikhale iy'ngane zakwethu, ayikhale. Amen.